Isitori sami-ke part 2 waso uthi uJona lapha sigcine uJona esemkhumbini, kodwa ekhethe umkhumbi we-Tarshish, kodwa wafike emkhumbini warelaxa waze walala. Lo mkhumbi kubikwa ukuthi abahlukene. Kukhona naloya nkulunkulu ongamcabanga, shuthi imimoya yayihlangene yonkulunkulu. Lapho-ke ulele uJona. Mina umbuzo engibuza wona, ulala kanjani Jona? Ulala kanjani kulo mkhumbi onjena? Ulala kanjani kulo mkhumbi ononkulunkulu? Hawu, mhlampe uyi-sacrifice. Buka-ke, uJona wayevele ethunyiwe. Nanso-ke inkinga, ngaphandle kubonakala ivunguvungu zifuna ukugudlula-ke lo mkhumbi manje akakona. Angithi uyakhumbula, ngithe mhlawumbe uJona kulo mkhumbi uyi-sacrifice. Welokhunja, lalela. Kunestori la engisikhumbulayo eneBhayibheli. uJona uthunyelwe eNiniva, yena ngokwakhe uyikhethela ukubaleka aye eTarshish. Uthunyiwe eNiniva, ekiwe instruction, uNkulunkulu ukhulumile naye, but yena he chose to not obey. Okay, kuyenzeka-ke ukuthi azakhethe ukuya eTarshish, yakhetha umkhumbi, yawukhokhela, try to hide, angene emkhumbini. Kwenzeke kulowo mkhumbi lowo angene kuwona, angithi uthuzile, ufica kulo mkhumbi kunonkulunkulu abahlukene. Wangena kumkhumbi ononkulunkulu abahlukene. Lithi iBhayibheli, kwenzeka indaba endleleni, umoya omkhulu, kwavunguzela, kwacaca ukuthi-ke manje umkhumbi ufuna ukuzika. Inkinga yena wayelele, angazi ukuthi ulala kanjani usemkhumbini ononkulunkulu abahlukene. Hhayi, ngizobe ngiqedele part 2.